103 isikhathi njengamanje it's 2 minutes past 4. Good morning South Africa, good morning Johannesburg, good morning Durban, siyanibingelela yonke indawo. Pretoria sibingelela konyama kayiphele kuphela manje nyendoda sinibingelela kwesikaBanana isigodi lapha eThekwini. This is Dr. Khehlelezi, uzongithola nge-live noma ucomment laphana ku-Instagram uDr. Khehlelezi noma uye laphana ku-Twitter uthi Dr. Khehlelezi uzongithola impela kodwa nge-live on our Facebook page. It is a lovely Friday. Usuku lwange Friday namhlanje sithi thina namhlanje siqeda isonto kulabo abasebenzayo. Good morning kuwena olele sibedlela emaphoyisa siyanibingelela bafowethu. Sibingelela oma security ayiwona sigadeleyo, sibingelela nabashayeli beimoto, sibabingelele yonke indawo namaphanda bafowethu siyababingelela. Asiphandle ngisho inkabi mbamba leze ibulala abantu bafowethu, umsebenzi wenu nani enibizele kuwona. Siyanibingelela nani bafowethu enikwenzayo sikusoli bafowethu, kodwa ngelinye ilanga siyanikhulekela ukuthi uNkulunkulu anibone, uNkulunkulu anizwe nani imkhulekeno. Siyanibingelela yonke indawo bafowethu. Ngiyoloke ngisho njalo ngithi ngiyazehlisa mina ngiyindumandumani edume esizweni, isihlahla somdlebe nondela mzimba mbejembeje mfazone mpandla nhliziyo zamadoda ibomvu nina basethethe basenyimbane mkhonto gazi gazi intaba zikhala amanzi dictionary ziwudidile umndeni. Ngike ngajabula kakhulu izolo, but to be continued. Njengamanje lapho khona ake sikhuleke, ngizwe ubuhlungu engibuzwile mangizwa kuthiwa kunengozi enyantisigazi eyenzeke laphana ezweni lasejozini because of utshwala. Driver we-truck ebedle kakhulu, phefumulo yabantu abalishumi noma abantu abawu-10 abadlulile emhlabeni umuntu ephuzile. Udriver we-truck bashona abantu, sithi alohlanga lungehlanga, may their soul rest in peace. Sithi kuleyo mndeni ayiduduzeke. Thandazo esosho njengamanje umthandazo lapho sibacelela uthi uNkulunkulu azakhumbula imndeni yabo, apholisa amanxeba. Usho kanjalo uSifiso Ncwane uthi pholisa lawo manxeba. Ngilinyazwe abantu bengihamba nabo. Sithi lo mndeni awududuzeke ngalomkhuleko ekseni. Nawe receive lo mkhuleko manje. Thani I receive lapho khona. Bambelele esifubeni, uNkulunkulu akubusise wena nengane yakho lapho khona. Njengamanje siyakukhulekela baba egameni lamandla. Baba izwi lakho linamandla liyaphila. Baba bheka ingane yakho Nkosi ehluphekile. Abanye bashonele izihlobo, abanye abazi bazodlani. uNkulunkulu aphakade, abanye bacwilile idakamizweni noma bethi bayatshela bafuna ukulalela. Abanye babe obaba abayibhekile imizi ngenxa yedliso la ngena idliso, badela imndeni yabo, balandela okungafanele bakulandele. uNkulunkulu onamandla, bheka Nkosi yomsalaba ababhidliza imizi yabantu. Bheka Nkosi yomsalaba abangahleli kahle emendweni yabo. Uma kuyikuthi liyamshado yahlelwa wena, ngelinye ilanga uyokuyimisa uyiqinise. uNkulunkulu aphakade, bheka abadrive imoto endleleni. Siyabakhulekela, ngikhulekela abantwana Nkosi yomsaba abancane. Ngelinye ilanga wakhuluma nami ebusuku wathi kukhona isifo esizayo. uNkulunkulu asezulwini ngibonile kutrenda Nkosi yomsa kuthiwa impela sekuconfirm nombuyiselo makadunyiswe. This is Boma 103 uhleli no Dr. Khehlelezi. Good morning bafowethu. Ngiyathanda mangizwa ama-voice note abantu ukuthi bavukile njengamanje. Ngithanda the vibe, ngithanda indlela umfutho eninawo njengamanje kakhona. But ke ake ngidlala ama-voice note, ngizodlala kuphela awu-3. Mangiqeda ngidlala awu-3 ngizobe sengigijima ngiya straight to the topic, ebese sifaka umfundisi wethu uPastor Sthembiso Zondo simzuthu thina. Ake sizweni lama-voice note. Kusile mkhulu. Amen. Ngikulalele emsebentini 17 alanga. Bathabile Mabuza Henry Ndumanduma. Mabuza. Bonga. Cela ibusiso mkhulu. Senginikile nje. Mhlophe. Tawukhanya. Ndumandumane yadume ezizweni. Ngikulalele, ngiyabingelela lapho kuwena kuPastor Zondo. Sihleli nje sikhe singikulalele ugugulo Zondi. Ngiyabonga. Obaba Ndumandumane bejembeje mfazone empandla. Hayi asibonge baba, sesivukile ke baba, sesilinde wena ke manje.
namhlanje uphethe ubaba uZondo-ke namhlanje. Hhayi, asike sizwe ukuthi nikhuluma ngani namhlanje. Amadlebe aselalele-ke baba Zondo. Very good. Silindeni na-ke sinizwe. Nisiphe ngomkhuleko baba. Siyasibonga. Danke. Ukhuluma noSibusiso Khanyile eHammersdale. Siyabonga kakhulu. Isikhathi sethu njengamanje it's 24 minutes past 4. Ake sibheke ukuthi namhlanje nginiphatheleni ngoba ngithe mangibhenya la esakeni lami ngabheka ukuthi yini abantu abayifuna kakhulu. Uma sibheka njengamanje sikwi-corona, sikwi-COVID 19, it's day 78 kwi-COVID-19 and still uhulumeni usagqugquzela lokuthi abantu abahlale kuphi endlini. Ukhona abantu ke abafika esigodlweni kumina bathi Khehlelezi kunezinto ezenzakalayo. Uma bethi kunezinto ezenzakalayo they believe ukuthi kunesichitho esikhona. Mina ngithi kuwena akusona isichitho. Lalela ke ngikutshele sisi. Lalela ngikutshele mama. Into efuneka kulelo khaya Imfudumalo. Kufunakala uzehlisa. Kufunakala ipride ike yehle. Mhlanje no baba uPastor Sithembiso Zondo. Indoda lapho umuntu ehlele embedeni. Indoda ethi mayisekhuluma kunyakaze amagundane endlini. Wabusiswa lo muntu wabusiswa ngezwi lakhe. Wabusiswa kwaze kwabusiswa nengane yakhe. And I'm sure nesizukulwane sabusiswa. Lento ayiphetha kuyona yakhe. Ungamncengi thana kuZondo khuluma. Ngoba lento iphetha kuyona yakho. Nawe wayishiyelwa omkhulu bakho. Nawe ke isizukulwane sibusisiwe. Ngoba into oyikhulumayo kithi iyasibusisa iyasakha. Senza sishintshe. Uhambe nesuke silihamba. Namhlanje sikhuluma ngemfudumalo ekhaya. Ungabi khona yini imfudumalo ekhaya? Mhlawumbe nilele kunalo baba kulo mbhede nikhulumisana. Mhlawumbe unele nalo mama kulo mbhede omunyulele kwekamereni labantwana nomunyulele kwelabantwana. Mhlawumbe nipheke endlini ezingafani. Mhlawumbe nje niyazondana niloke nithi isichitho kanti imfudumalo ayikho. Mhlawumbe uphila ku-relationship uyi-punching bag. Uyashaywa. Kodwa uhleli ngoba uthi ubaba wengane noma ungilobolile. Mhlawumbe uhleli futhi nosisi okushaya ngama-high heels ekushaya ekhanda. Uhleli ngoba phela uncenga imali. Uhleli phela ngoba kukhona into oyincengile uncenga ukuthandwa. Uncenge phela ukuthi yena une-position anayo emsebenzini. Ngiyashayina ngoba ukhona. I-relationship okuyona i-abuse. Uya-abuzwa ngendlela ezehlukene. Phela lento ayenzeki kosisi kuphela kodwa nakoba biyenzeka. Kodwa ke sidedele kakaramba. Ake sitendele umkhumbi kaNoah. Ukukhulume baba uPastor Sithembiso Zondo. Ngikwamukele ndoda yamadoda ngikwamukele. Sosha ngikwamukele. Ngikubiza ngesosha ngikubiza ngoprincipal. Ngikubiza ngomhloli. Ngikubiza ngayo yonke into ingilozi yasezulwini eyathi mayifika emhlabeni yasindisa abantu. Futhi omkhulu ake ngikubingelele baba uSithembiso Zondo. Angibingelele mkhulu, angibingelele baba. Ngaphila mfowethu. Sesikhona ngumqabaqaba iGablevinika. Nakho-ke ngiyathanda masusho kanjani ukuthi umqabaqaba Ablevinika usuke usuthini mawusukhuluma kanjena. Ila abantu sibaqinisa khona ukuthi sesifikile isihlahla saseGilead esiphilisayo, the ambassador of hope. Sizothi abaphila abantu emhlabeni lapha. Imali wemkhulu angazi le sentence uzokwazi nokulizwa ekuyilona eluwukhiye ukuze amakhaya athi ame abaziyo i-type composite. When purpose is not known, abuse is inevitable. Uma singasasazi izizathu esisihlanganisile ukuxhaphazana kuzoba khona. Angiphinde futhi. When purpose is not known, abuse is guaranteed. Abuse is inevitable. Uma singasasazi izizathu sokuthi sihlanganiswe yini. Singaba bangani, singaba umndeni, singaba sekhaya, singaba sesontweni. Abantu abasegarage bahlanganiswa upetrol. Into engaxabanisa laba bantu asinandaba niqoyi kanjani. Into engasixabanisa uma upetrol ngosekho. Abantu abasebhusha bahlanganiswe inyama. Ukuthi wena ongidayiselayo uzacile umfishane umuntu anginandaba. Makuzothola inyama, good, hlanganiswe inyama.
amabhenki mfethu sihlanganiswe imali futhi ngiyayibona i-MTN misibhalwe out of order sengingashiya phela ngoba into esihlanganisile ayisekho la abasothandweni abahlanganiswanga into ey'ningi awewuthi asihlanganisiwe ngisho nayingane lesihlanganisile asihlanganiswe ukuthanda but ngiyasaba-ke uma into esihlanganisile singasayazi ukuthi sihlanganiswe yini la angiphinde ke usathane is not a creator uma usathane ezoxabanisa abantu usebenzisa ebudomini nasekukhohlweni ukuthi yini esihlanganise la azile lana ukuzogxeka amadoda azile ukuzogxeka omama sizokwakha la ukuthi uma singake sikhumbule ukuthi kodwa yini into esihlanganisile masisemsebenzini asihlanganisiwe omathandana ukuthi uyangithanda ungithanda uyangihlinyela ungihlingeli anyway ngisho ungangihlinyela vele angilali nawe into esihlanganisela ngizosebenza la when purpose is not known abuse is inevitable abantu abathandanayo abakhumbule ukuthi babengakhonjiwe amasosha ngebhamu ukuthi abahlangane la into esihlanganisela sihlanganiswe uthando okoqalako lokho 1 2 awukho umuzi ongenayo intuthu yakhona angiphinda again awukho umuzi ongenayo intuthu yakhona thina sikhule emakhaya ukuthi makubaswa bekuba khona leli pipe eliyaphezulu ekuthiwa ushimula bekwenzela ukuthi makunentuthu ekhona la le ntuthu lena ayingaphumi ngamawindi ixhopho makhelwane kodwa intuthu la ekhaya iphumi phezulu ibheke ezulwini ngiyalifisela lonke ikhaya ukuthi makhona intuthwane ekhona ungaboni ngehlelo lodwa ezinye izinto ayingaphumeli komakhelwane ngoba njengoba nibambene ngezandla kumna abanye akwehli kahle uma umama uhlakaniphile ubaba uhlakaniphile eza kwakho faka ushimule ukuthi inkinga zethu ayike inyuke ziye phezulu iBhayibheli lithi cast your cares upon the Lord, he cares for you asithathe inkathazo zethu siginqele kuye ngoba uyasikhathalela mhlambe nje sizoya kwi-break bese singena entweni ebalekile ke enye engadala kufudumala asikwazi ukuhlukanisa phakathi kwe-confrontation ne-communication umuntu wakithi omnyama-ke uya-confront xa uya-communicate hayi phela sixoxe kwathiwa kokho yabona i-voice that's a confrontation akekho umuntu ofuna ukuconfront musuke ungigiva kodwa sixoxe mani asakhe i-conducive atmosphere into ebalulekile-ke masibuya-ke mntu omdala engifuna uyilalelisise kahle ebaluleke ukudlula konke kwi-relationship dadisha umuntu wakho ukuthi yini ayithandayo angiphinda again once wanyanya into engiyithandayo uphumile kimi angiphinda again iqiniso kuyathiwa the truth shall set you free but it will hurt you first uma nginesibaya iba updated inkomo zami singakanani ngoba inhliziyo yami lapha esibayeni manje umfundisi lazi ibandla linomama abangaki linobaba abangaki ngoba inhliziyo yami ilapha esontweni mawufuna uma ngabe ngiyisangoma isikhupha sibe khona endlini impepha ngiyibona ikhona ngiyisangoma phela wonke umuntu akadadisha isilwane sakhe ngoba umuntu othanda naye uyihlobo lithile lesilwane bese ubheka into eyi-1 ukuthi umsami wakhe usawuhlonipha yini lo muntu masingahloniphi mangithi msami altar once uNkulunkulu walo muntu wakuvuma usumhlulile lo muntu angiphinda again once uNkulunkulu walo muntu wakuvuma lo muntu usumhlulile wena ungangamhlula lo muntu ohleli naye kodwa uNkulunkulu wakho uyakwazi umhlula lo muntu uma umbambe emsamo usumqedile. This is Boma 103 nihleli nodokotela uKhehlelezi. The name of the show is a healing hour if umusha kushow yethu. Welcome to the show. Siyabingelela lapho khona ngihleli no pastor uSthembiso Zondo, the motivator, uNkulunkulu ophilisa abantu ngomphefumulo uthi angidingi namanzi angidingi namuthi Khehlelezi kodwa engikwenzayo uma ngivulile wami umlomo ngiyophilisa noma ngisesibhedlela ngigula ndoda yamadoda mawunginike nje ifoni wangifaka kwi-mic ngiyobaphilisa noma ngikuphi noma ngisejele ngikhumbule enye indoda mayiphosta esithandweni somlilo yayi ayishanga kwamangala amandla kaNkulunkulu asebenza ngaleso sikhathi ngiyamthanda mayisho ethi njengamanje zinuka amakhwapha ukuthi wena nomngane wakho njengoba nihlanganiswe yini ngake ngayisho leyo nto ngathi mina zibuza umbuzo ukuthi mina nomngane wami sihlanganiswe yini kwa-ladies house ngiyanibingelela lapho ngithi le topic iyanthinta abosisi iyanthinta abomama ngibe ngifisa ukuthi noma nibonisana lapho kwa-ladies house nike nibonisane nakhane ngoba kunabantu abaphuma emshadweni osisi bayaphuma ngoba bedudwa abangani umebona omunye ukuthi umngane wakhe uhleli kahle ebese hamba ayogxeka umkhwenyana wakhe athi umkhwenyana wakhe umbone njena ngengambone ekhoneni ekanjene emile thani sisi ngamthole njalo ngiyofela kuye into yami ngiyithanda injalo nawe bhuti noma bengakutshela bethi umakoti wakho unjani usikhiphile isisu wakhipha isisu esu6
ngiwakhiphe eziwu-8 thandi ngimthande njalo uNkulunkulu ngelinye ilanga uyomshintsha ngiyathanda lapho uSithembiso Zondo into ayishoyo ukuthi noma ninenkinga ekhaya kodwa zifane nenkinga ezifaka amatomu ezikhuphula ziye ku-direction eyi-1 azingagcwali indawo yonke ngoba ngelinye ilanga isitha sakho siyokuhleka ngey'nkinga zakho iy'nkinga zakwakho akubeza kwakho ungayithathi uyishera nomakhelwane kodwa njengamanje ake silalele ngoma masibuya kule ngoma sisaqhubeka nale ndoda ngisazombuza imibuzo eminye engifuna ukuyazi ngokubupasta ngiphinde futhi ngiyazi ngobufundi ngobunyanga ngoba mina kuthiwa umakoti wami ngithemba ukuthi ulalele lapha khona kufanele ayithande iy'guli zami athande nempepho engishisayo ngoba phela ngiyinyanga ayazi nemithi engiyigayayo ukuthi lowo umuthi wani angawazi owedliso ngoba uzongibamba ngalo lendliso njengamanje ngisayengomeni ngiyabuya thanks again laphana kwinyanga yodumo mzo Facebook page bayangibuka abantu asizweni Andile Kamajola ukuthi uthini ayamiwe uNkulunkulu wasezulwini sikhona leso sifo wakhuluma nami inkosi walikhipha ikhambi ukhona abangilalela ukhona abangilalelanga nkosi kodwa ngizwa nkosi yomsa ngingapheli imandla ngoba wakhuluma kuNowa ukuthi akawakho umkhumbi kukhona abamlalela khona abangamlalelanga uNkulunkulu waphakade lolu hlelo nkosi yomsa uhlelo olwakha abantu uhlelo nkosi yomsa olufundisakho namhlanje masikhuluma ukuphila kubantu namhlanje masikhuluma asiphendule inkosi yomsa inhliziyo zabantu zikhona ezilikhuni abathi makuzwa kungena lo hlelo inkosi yasezulwini qede bese beyagxeka uNkulunkulu aphakade senze sibe moya munye egameni lomusa egameni laphakade abantwana bakho bahluphekile emajele bahluphekile ezibhedlela balele embhedeni emfanayo kodwa inhlungu ayifani siyabakhulekisa egameni laphakade egameni lomusa yiba nathi inkosi yasezulwini amen siyabonga isikhathi njengamanje sithi 4:06 eksani this is the healing hour sithi njengamanje ngithi ngike ngabona kutrenda lapho into engiyibona itrenda ngibone laphana kunesimemezelo engisikhiphe ngicabanga ukuthi bekumhla ka6 kuJune if I'm not mistaken umhla ka6 June ngikhiphe isimemezelo ku Facebook page yami ngathi bonke abantwana wonke umuntu onomntwana ona 11 years kuya phansi akazama ukumphuzisa amanzi afudumele njalo from 6 o'clock between 6 and 8 p.m. ntambama sikhona isifo engithema ngilele ebusuku uNkulunkulu wangemvulela sona esizodila nabantwana izolo one of my clients kulabo abafunde kakhulu ngibone sengisendela ilink uma ungaye page lami manje nyanga yodumo mzo that's my Facebook page noma uye ku Twitter wami uDr Khehlelezi noma ku Instagram uzoyibona ngiyipostile leya link ngisibonile sesikhishiwe odokotela sebekuconfirmile ukuthi hayibo nasi sifo esizodila nabantwana nizofike nifundeke ninenifundile nibone igama lesifo but baze basilinka necorona bathi sebesilinke necorona ngoba size ngamandla size kabi kukhona lapho izwe sesiconfirme khona namanje ngiyasho umlomo ongathethi imanga mawusuku usukhulumile ngicela nongilalela ngiyangicela ngisuke ngingakhulumi ngifuna ukuthenga amadlebe enu noma ngisuke ngingafuna ukuthenga amehlweni kodwa ngisuke ngikhuluma lokho ngoba khona into esuke singitshelile yaconfirma uma ngikhipha ikhambi ngithi nansi into okufanele niyisebenzise ngisuke ngifuna niphuthume namanje ngiyawuhlaba umkhosi ngiyawulawula ngithi gijimani to the nearest pharmacy niyothenga uSlay Queen niphuzise izingane kulabo engangishilo ukuthi baphuzisene amanzi ashisayo njalo mazithi 6 to 8 nibageze ngawo amanye nibaphuzise wona ngicela nikwenze lokho nigijime niyoyiconfirma lento engiyishoyo nyanga yodumo mzo that is my Facebook page ni like eqala ipage lami ni forward laphana lento eniyibonile ni forwardele nabangani benu those enibathandayo nisho ukuthi usekhulumile uKhehlelezi ngiyokhumbula futhi ukuthi ngake ngakhuluma ngomhla ka14 kuMarch ngasho ngakhuluma ngecorona kwenzeka njengoba ngangishilo namanje futhi ngikhulumile kuyenzeka uNkulunkulu seyogoqa umhlaba wakhe sekuyinsuku zokugcina okufanele sibheke isikhathi sethu njengamanje 4:09 before siqhubeke ake sidlalele voice note eyadumezizweni lokho nje ngihleli umkhulu ngikulindile u-ayandoro eClermont yazi mkhulu ngisebenzise uSlay Queen ngiqale
Friday Mm. last week. Yeah. Hayi, esezenzekile kumina Enzekani? noma izitho zami seziyavela kodwa Nakho-ke. zichumela nje zona obala. Hayi, unamandla uSlay Queen, Wow. amandla. Siyathanda lapho sisi siyathanda. Oh hey baba ndumantumane. Oh sengivukile baba ngilinde wena-ke manje baba. Ngidlawanyoswa baba ngilungise baba. Hhayi akube njalo baba usibusise baba usithandazele baba zonke izinto y'lunge zihambe kahle baba. Asibonge baba. Indumantumane yabingelela ekuseni baba Khehlelezi umyeza lo obingelelayo sibonga inkosi sasigcinile siphinde sivuke ngicela umkhuleko baba uthi Thixo ungikhulekise angivulele zonke iy'ndlela zami engizoyihamba namhlanje angivulele ney'mali umsebenzi kubi kuyabheda sibonga ukuthi uThixo ahlale nawe akubusise asenzele konke okuhle ngesandla sakho nangomkhuleko wakho ngiyabonga. God bless you, bhuti wami. Dr. Ndumantumane yaduma umthonyisize zonke dictionary ngiyabonga upendo mina kaze ngayithola i-Slay Queen ngamthola abe nginesifo sichithe emakwapheni nokakambi ngimthengile ngawuphuza senokadla senayo inkinga. Wow. Njengoba ngihlala ngisho ngithi mina uSlay Queen uyalapha iy'nyawo ezinephunga, ikhwapha elinephunga, umlomo onephunga, umuntu ophuma iphunga ngeziqu zoboya noma aphuzisa umntwana ngoba asazi ukuthi lesifo sibhekene kanjani. Kodwa kushiwo kumina kwatha from 11 years kuya phansi. Ngicela abantwana nibathengele nibaphuzise. Njengamanje 086 1010 300 086 1010 300. Remember mawungifonela you only take 30 to 45 seconds. Uthi wena Khehlelezi ngiyakuzwa, dictionary ngiyakuzwa, ngikulalela nomngani wami ngisendaweni kanjena. Usho-ke ungasho ukuthi ucela ukuhlolela. Wait ngokuhlolela ima kancane. I-content engihamba nayo namhlanje ngihamba noPastor Sthembiso Zondo. Nikhumbule ngisuke ngiba naye njalo ngoLwesihlanu. It is the 12th of June 2020 Friday. Sine blessed Friday with uPastor Sthembiso Zondo azosikhulumela amazwi asosibusisa, amazwi asilaphayo, amazwi athi noma umngani wakho ebesefisa ukwenza ini kodwa uyamshintsha umqondo ukuphendula impendulo kade uyibuza zona enhlizweni. Afike the prophetic udokotela ufike laphana akulaphe ngokomphefumulo. 086 1010 300. Ngifonele uthole isibusiso ukukhuluma nami nje kunesibusiso ozosithola. You only take 30 seconds. Siyakumukela kuyivuma. Dr. Khehlelezi ngiyaphila baba. Ngiphilile futhi kunjani? Hayi siyaphila, hayi ngiyabingelela ngilalele baba. Khuluma nobani kuphi futhi? Ukhuluma noThabo phakathi eMaseli. Ngikuthengile uKhehlelezi phansi. Izinto zenzeka ngendlela nomfowethu omdala nje athi ephakamisile. Wavela ngithatha izozothenga izinto zokwakha. Ngithengela ngisho grinder wa-50 uyabonga baba. Ukuthola wena nje empilweni yami ngathi kunomehluko. Shaya izandla futhi, shaya izandla. Siyabonga. That is good. Good news futhi ube right mfethu uhlale emsakazweni kanjalo. Ngikuthanda ngothando likaLove, ulithathe lolo thando lidlulisele umuntu wakho umtshele ukuthi ngithe naye ngolikaLove engimthanda ngalo uNkulunkulu akubusise. Uyazwa mfowethu? Ngiyakuzwa baba ube right. Thank you futhi. 086 1010 300 086 1010 300. Call in now uthathe isibusiso sakho kuthe Khehlelezi ungitshela ukuthi ngilalela uphi. Bengizothanda insizwe hostel, bengizothanda osise Goli, bengizothanda obhute Cape Town, bengizothanda eMpumalanga Vuma. Sawubona. Siyakumukela kwivuma. Dokotela. Bhuti omkhulu. Dr. Khehlelezi ngiyabonga ukuthi ngingene namhlanje nginawe. Khuluma nobani bhuti kuphi? Khuluma noSiboniso Wabiyela la eHammersburg ngokomsebenzi. Ekhaya seshowe eMaqeleni. Thank you bhuti Siboniso, thatha isibusiso uKhehlelezi uyakuthanda kakhulu. Uyazwa mfowethu? Ngiyabonga. Thank you Khehlela, mube nosuku right. Uyazwa? Yebo. Shaputi. This is Vuma 103
Vuma 103 uhleli nodokotela ukhehlelezi dictionary indaba ejithi umjeni 086 10 300 086 10 300 ngifonela ungitshela ukuthi ukuphi ungilalele bapho mama baka lesine bapho baba bapho sisi bapho bhuti iphintsha sifuna abantu abafana nalabo engage with us umhla ka12 kuJuni namhlanje silindele incingo silindele umuntu ozosifonela njengamanje athi Khehlelezi mina sengaba invite and I always make sure ukuthi abangani bami they listen to you. Don't forget to go there on my YouTube channel uDr Khehlelezi uyo subscribe ubone lo hlelo esilenzayo ukuthi njalo sihlala silikhipha bukhoma uye ku YouTube ka Dr Khehlelezi uyobuka yonke into vuma sawubona Inkulu kunjani sikhombisa impilo ngeke ngize ngivume mfowethu awukhombisa impilo nje ukuthi usuvukile uKhehlelezi umzwa kahle uyaphila mfowethu sengivukile mkhulu khuluma noSimphiwe Cape Town mkhulu naso ke bhuti Simphiwe Cape Town uyaphila mfowethu hayi ngiyaphila mkhulu nje angithi nje ebantwini mkhulu ubusisiwe umuntu othendela kuNkulunkulu uswele umuntu ebusisiwe phinde wathola nomusa bawukuthi uyabhiliva ukuthi wena uthunywe uNkulunkulu ukuthi usiza abantu angifundi ukukhuluma kakhulu Ngiyabonga bhuti ngicela uSlay Queen trend lapha eCape Town yenza sure ukuthi abantu bayothola abantu baseviswe kahle abantu baphatha ngesandla esifudumele uyazwa bhuti hayi ngiyabonga mkhulu uNkulunkulu akubusise mfowethu ube right ube nosuku olu right uyazwa 086 10 300 086 10 300 uhleli nodokotela uKhehlelezi isikhathi sethu njengamanje it's 4:15 086 10 300 uhleli nodokotela uKhehlelezi this is Buma 103 mawufuna ukusilalela useGoli useCape Town outside get the KZN you just go there on www.vumafm.co.za www.vumafm.co.za uciphize laphana ulive uzosizwa nje bukhoma usilalele fonela umngani wakho oseGoli fonela umngani wakho ose-overseas let us get ama phone calls ase-overseas abathi Khehlelezi sikulalele then ningisendele ama-WhatsApp voice note ama-WhatsApp voice note ziphi izintombi bapho mama ziphi intombi bapho mama vuma sawubona yebo ngilele mkhulu izingama yami kahle ubongiso yakhumayo hayi bongimuzi asasilungise mfowethu asikho lapho phela nanje angithi njengamanje sabingelele awuyilungise bhuti ngikhuluma nobani kuphi siqale nje phansi kahle mfowethu siqale with the vibe njengamanje asikahloli mfowethu asilungise nje ngikhuluma nobani kuphi lalela ke bongibusa asikunika isibusiso njengamanje kuqala before siye endaweni ukuthi uyangizwa ukuthi ngijini ngoba bekungenzeka ufuna ukuhlolelwa ngikutshela into ezokustressa kanti isibusisa ngikunika uNkulunkulu akubusise namhlanje wena nomndeni wakho uyezwa bhuti thank you so much busiso God bless you uyezwa right njengamanje ake sithatheni lengoma kodwa ke before siyothatha ingoma ngicela ivoice note ngizwe ukuthi usuvukile 065 933 7173 065 933 7172 ungakhohlwa ukuthi Pastor Stembiso the honorable Pastor Stembiso Zondo is in the house and njengamanje send me your voice note ngitshela ukuthi ungilalela kuphi kodwa lalela lengoma busiseke njengamanje. That was Andile Kamajola ebukhoneni benkosi isikhathi sethu njengamanje it's 22 5 o'clock kumhla ka12 kuJuni it's a Friday ugama lehlelo the healing hour uhlelo nodokotela uKhehlelezi if you go on my Facebook page nyanga yodumo mzozo ngithola ngi live uzobona into enzakala la ne studio kube sijulukile siyagida siyaphambili we connecting receive lapha ekhaya receive thani I receive ngisho nala ku Facebook page ubhale uthi I receive sifuna ukubona imlilo ukuthi njengamanje kushubile lapha ku Facebook page yethu ngijatshuliswa abantu abangalele abantu abavuka ngalesikhathi befuna ukuthatha isibusiso befuna ukuzwa ukuthi uKhehlelezi usiphatheleni namhlanje call us sizwe ukuthi wena uthini ngale topic esikhuluma ngayo nobaba uPastor Stembiso Zondo 086 10 300 086 10 300 sizwe ukuthi wena uthini lapho khona ekhaya 086 10 300 akangidlale lento mangibuya ngibamba ama calls ngike ngasho ngathi bafowethu ningakhohlwa ukuthi sikhona phakathi nobaba uPastor Stembiso Zondo umfundisi wami njengamanje my question is ake kuthiwa njengamanje kunabantu abasekhaya abangahleli kahle and yini into okufanele bayenze and bowu2
akekho ovumayo ukuthi yazini sinenkinga yini okufanele bayenze ikhaya alinayo imfudumalo labantu mabehleli banezingane eningane zabo ezinye zezino 11 years 14 years bayabona omunye wabo mayehleli yethu uyabona ukuthi you know what we always fighting and asazi ukuthi yini lena esibangayo but make wahlangana nalo naye akuvuma ukuthi ehlisa umoya yini lengaka okufanele ayenze uma nje wena ezumfundisi unga-advise kuleyo ndawo nje ngikunike nje u-45 seconds ya mhlawumbe into esingakhumbuzana kuyona wemkhulu ukuthi asibakhumbuze abantu ukuthi masikwi-relationship kunamagama ekudlalwa ngawo angathi mengasekho kube yile nto ishoyo once lowo magama aphuma ngiyakuthanda ngiyaxolisa ngonile aphinda ke lowo magama kunzima mfethu ukwasho ngathi ayisijapani kanti into elula ngiyaxola and i-relationship is the only place whereby uxolisa ngisho ungonanga i-relationship emsebenzini ungaqophisana uba ngumsebenzi nanoma ukuphi ungaqophisana uba ngumsebenzi kodwa lana ngathi kufuneka uzenze isilinyane ukuzenza kusho ukuthi uyinto i-relationship it's one of those places ekufuneka uzenzise ukuzenzisa kusho ukuthi uyinto kodwa mawuzenzisa esilimeni start uyiyo ukuzenza isilimo ukuzenza isilimo akusho ukuthi uyisona bese njoba ngisho ukuthi ungiyaxolisa sometimes awusho ngoba unile ilanguage esiyijwayeza yona la nokuthi nje ngiyakuthanda ngoba umuntu wesifazane mawufuna umqede yeke ukwenza into ezinkulu umuntu wesifazane uyomenzela into enkulu angaboni ukuthi wenzeni abantu besifazane bawodolana opopayana abakhohliswa yazi ayidle style yakho baby yazi ngahalela ukuphuma kancane ubona kahle into udlalisa amagama la endodeni lalela ke indoda ishayile into eyi-1 ngifuna ukuya lapho ukuthi singabheka abantu besifazane ngicela uzwekile hlanyisa umuntu wesilisa emhlanyisa imqede kuze kuthiwa umdlisile amadoda umuntu wesilisa awaguqi kalula kodwa into ewaguqisayo nathi lezi zinto eziwu-2 kuze aguqe umuntu wesilisa 1 mncome thina sinayo ipride seyipride uma engathenga i-TV nje encanyane o-black and white into encane buka uzenze isilinyane lalela uzenze isilinyane wena uthi hayi bo mkhize wazwe indoda akhabazela uyithathe phi imali uyambona anyusa amahlobo ethi kusasa ngiyola-DDS indoda ifuna ukuperforma ngaphezu kwesincomo ungakhohlwa ukuthi amakhehla ethu ukuze ahlale o-90 years nezalukwazi zethu isalukwazi besingambizi ngegama besimbiza ngesithakazelo ngoba kwakona ukuhlala naye kanti isithakazelo awusazi mina nje uma uzongicela into Zondo ngicela uyongenzela into ukuthi kune-pride hayi kodwa once wathi emthiyane ngithi stop 10 manje ayithi uyazathi uma phela usungishaya ngesithakazelo khona abantu osukhuluma kubona egazini lami ngiyathoba ngishona phansi uyangithakazela mkhize khabazela mafofo yonke thina sinjengonkulunkulu endlini kuthi uNkulunkulu manifuna ama-blessings awehlisa aze a-overlook amaphutheni mudumiseni ngoba uhlala endumisweni once wasincoma okay 3 angizokhuluma kakhulu ngalokho igundane la elike ladla khona kahle liyabuya hayi anguzwa manje ngithi noma igundane lingathuka lishonele kukathi liyabaleka kodwa malidla kahle la endlini yabo phela manje sokhuluma ngo-Slay Queen uSlay Queen uyangena-ke lapho Slay Queen mayengena uyalithanda lelo sentence uma igundane like ladla kahle noma lingathuka kube kathi liyabaleka linenkani kodwa igundane liyabuya la lidla khona ayiwapho nizwile bomama ayiwapho nizwile bosisi ayiwapho nizwile bobaba besingabhekile esayidini eliyi-1 kodwa besibheke both parties bathi ubaba ukuze athole imfudumalo ekhaya noma uthengile u-black and white TV wakho omncane ungamgxeki uthi hawu baba bengingayifundi lena mina sekwabuka amakhevu kodwa uthi baba you've made our day yabona le TV oyibukile siyoyibuka sonke ekamereni singayibuki nezingane ngoba lezi ngane ziyosuke zigxeke thina siyoyibuka soba u2 but thank you so much ubaba uSithembiso Zondo bathi muncome umakoti wakho ukuze abone ukuthi impela izinto zi-right kodwa ke angeke sikuvalele ngaphandle sicela ukunika i-chance njengamanje ufone 086 10 10 300
086 10 300 kungenzeka uyafona uyancoma noma uyafona ubuza umbuzo isikhathi asenaso we only have 5 minutes for nama calls sicela inkulumo yakho nje uyishaye usheshisa vuma sawubona Awu ndumandumane awu siswami ma kade ngizama awu ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu asigcinele wena and ngiyasebenzisa kakhulu iSlay Queen ngiyawubona umahluko ngiyamsebenzi ngiyaphuka futhi nguthola nomsebenzi sengisebenza ngiyazi ukuthi uNkulunkulu akasoze angidele. I receive sisi ngicela ukubuza one question uyafudumala yini manje wena Kakhulu ngikuthanda ngothando likalapha ngeke ngisakubuza omunye umbuzo it's too personal ake siyibambe lapho siswami uNkulunkulu aqhubeka kubusise njalo ngelinye ilanga ngifuna ukubona ngomhla ka5 August ungisurprise nje uthi Khehlelezi ngifuna ke manje ukukusurprise sekuyimini ngifuna ukukusurprise ke 5 August yazalwa le ndoda eyimi uyezwa ngizokwenza lokho. Thank you so much my sister ube nosuku oluhle 086 10 300 086 10 300 fonele ubuza umbuzo ungabuza kuPastor Sthembiso Zondo noma ubuzo Khehlelezi kuyivuma sawubona Tata Khehlelezi nguthandeka Eastern Cape yabulela tata ngalinqubo kakhulu iyanisikelela molo sisi molo kuhle kunjani kuhle tata kuhle kakhulu ngibulela ukungena iyanisikelela lenqubo ngimfumene noSlay Queen uBhutumusa ungithumelela apha eEastern Cape. Wow siyabulela sisi ngoku khawukunixelele man khawukunixelele uyafudumala ke ngoku wena kakhulu uziphe kanjani man ayandihlekisa ke le ayandihlekisa khawume yima uziphe kanjani uyafudumala wena ndizibona apha kutata hayi bo kune-language ayithethayo ithini le language ithini le nto ayithethayo khuluma isichina kodwa ke ngiyabona. Thank you so much my sister have a lovely day God bless you yeva ulayo lapha endlini right now ogqirha bathi akho nto banoyenza unezinso kodwa naye bendimfunele ibhotile kaSlay Queen uyiqalile izolo. Thank you so much my sister but on Wednesday or Tuesday ngizofuna ama-results because I'm sure kunama-results engizowafumana apho kuwe amnandi uyeva sisi tata ndiyabulela kakhulu ndikuthanda ngothando lukalove uyeva Thank you sister this is Vuma 103 isikhathi sethu njengamanje it's 7 minutes before 5 o'clock usele nemzuzu nje emithathu ngisawathatha ama-calls 086 10 300 086 10 300 ngifonele ngizwe ukuthi ukuphi noSlay Queen uphethe kanjani noma mawufuna ukubuza umbuzo kuPastor Zondo buza ke njengamanje Vuma sawubona Amen kuleyo ndawo kodwa inkinga yakho inetwork ayikho lapho khona kodwa ngiyakuzwa ukuthi khonto ekuphushayo uvala ihlazo ukuphethe ngenye indlela u-emergency umaphuthuma awusuka madoda ngiyamdabukela lowo mama ngikuthambela ngiseWaterloo ubani ngithambela ngiseWaterloo ngifika lapho kuwena ngenyanga edlule wafika uzowenzani uzohlola ngizohlola ngangena esigodlweni hayi salusutshela abantu ukuthi lo mfana ayikho indaba ayihlolayo noma kanjani baba wami Nhlangulela tshela abantu ukuthi ayikho lento ehlolayo lo muntu ngakuhlolela kanjani out of 10 wathi ngizofa Pelanga amasonto amabili inhloko yami yala ekhaya umfana yashona sesinqwabile ngicela ukwazi ukuthi how far we can go what must I do how far we can go ngiyasithanda isingisi lapho ngibone baba ngoba usuze wangena emsakazweni ngibone umuntu ongena emsakazweni angimkhokhisi baba kodwa ngeke ushone wena ngeke ngizokuthandazela uyezwa amen yabonga ngikuthanda ngothando lukalove baba
ngesonto. Yes, fika ngesonto 7 o'clock, 7:30 akushayele khona usufikile. Amen. Ngiyabonga. Yanke baba, ngikuthanda ngothando lukaLove. Mina ekhaya yezwa yonke inkulumo yenu. Yanke ngiyabonga baba. This is Vuma 103 njengamanje umuntu ongamazi uSlay Queen bafowethu uSlay Queen uyasebenza. Slay Queen ukhona abantu bonke bakhuluma ngoSlay Queen left and right uSlay Queen uyatrenda kodwa before ngiyeke uSlay Queen ngimchaza ukuthi uSlay Queen kahle kahle uyini ake siqale sithi ubaba uZondo ashiya ama numbers wakhe ashiya ama social media platforms akhe then mase sivala phinda ashiye futhi baba uZondo abantu bakuthola kuphi abantu mabefuna ukuthi bakhulume nani ni as a family ni group nonke bathola kuphi baba kubantu abafuna sihlanganise impilo njengoba lockdown mhlambe uyafuna ku Facebook ukuyakha imali uhlanganise kuwo wonke umuntu ofuna nje ukwenza imali ngo Facebook isihlanganise imqondo iWhatsApp group angikunikeza inamba it's 06034662251 angiphinda again kubo bonke abantu abafuna nje sihlanganise umqondo kuye kuthiwa no finance no romance niqhathaniswa ubali imali mingasekho ake sihlanganise umqondo ngemali ukuthi uFacebook asingakhulumi nezindaba sike senze imali nje ngoFacebook nangabantu 060 34 66 251 abaphumelela abantu uNkulunkulu asinikeze imali ibe khona endlini uthando libe khona kufuthi baba usithambiso Zondo before uhambe ngigcine kunenkinga ngoFacebook page wakho bekwenzakalani ya bawuhekile awucontrol mina but ngireportele in other ways yonke into enzeka ku Facebook page wakho akuwena yakusimina so abantu nje bangayilandeli into nje abayibonayo bangacomment futhi bangalikes okay yabona usithembiso Zondo first page ungacomment ungawulike abadislike abantu bacabanga ukuthi ngizophoqela ukuthi ngivule omusha omusha. Thank you so much baba usithembiso Zondo njengamanje ake sibhekela phana uSlay Queen imbiza engifuna ukuthi abantu mangikhuluma ngicela bangilalele bayizwe into engishoyo hamba uye ku Facebook page ka Khehlelezi Dr. Nyanga yodumo mzo uyobheka into engiyipostile ngeke ngakhuluma ngathi kunesifo esizayo esobhubhisa abantwana lokho kwenzakalile sibonile kuveziwe laphana kwezokuxhumana enkundleni zokuxhumana uzobona kune link engiyipostile laphana nizoyibona into kade ngikhuluma isiqali liyenzeka gijimani yothola uSlay Queen wena abafuna ukudayisa ngakubo thintana uBhubesi inamba nansi inamba kaBhubesi engizofuna ukuthi nginishiyele yona nibaphuzisa abantwana bafowethu nasi isifo sidedeliwe into mangiyikhuluma yilaleleni abantu abamadoda emkamereni abangenzi kahle abengenzi kahle ekamereni ukhona uvalihlazo ebomvu ured for danger number 9 Mercury House eThekwini noma laphana eThekwini ngase 320 ikhona lembiza uSlay Queen 104 Retief Street ikhona lembiza eThekwini eMaritzburg PMB Pharmacy ngakaBoy ikhona lembiza buza leyo pharmacy uzoyithola uye laphana local choice pharmacy ngakagame ngase Chicken Licken eGateway uzoyithola lembiza noma uthinte uBhubesi mawufuna ukorder ngama-bulks uyodayisa ngakini uzokwenzela i-discount and I'm sure uzoyenza i-discount inamba kaBhubesi ithi 072 1234 976 072 1234 976 uBhubesi laphana uzonodisela ngobuningi bazo noma abase Johannesburg abase Beria abase Uvel abase Hillbrow abase Houghton abase Sandton kulezo ndawo ukhona eHillbrow phakathi inside Parkview Auckland Park ukhona usisi laphana ozonikeza imbiza kaDr Khehlelezi usisi lona ukhona usisi laphana inamba kasisi ithi yona laba abasegoli abaseBeria ngiyaqonisa kancane 083 877 75 05 umuntu osegoli leyana 083 877 7505 noma bathinte umusa abafuna ukukhoriyelwa abathinte ubhuti umusa odila ngokukhoria yonke indawo 082 960 75 14 082 960 75 14 impila yasela umsila ngokuyalezela noma omunye futhi ofuna ukukhoriyelwa thinta lo bhuti lana ithi 083 685 0238
noma eGoli futhi umthinte uMakadudu laphana usendaweni yaseJulisi uthi wena 073 81 28 480 073 81 28 480 noma uthinte Soweto abaseSoweto uthi 066 00 266 33 uKhehlelezi uzomthola Facebook page ungakhohlwa ukuyosubscribe ku YouTube channel kaKhehlelezi ubone izinto ezenzakala la e-studio ubone uZondo uye ku Dr. Khehlelezi usubscribe ku YouTube wami otherwise nginithanda ngothando lwalabo sihlanganeni ngolwesibili ekseni senibuye nabangani benu abaningi ngiyanithanda sihlanganeni esontweni bonke abafuna ukuzothatha isibusiso beze Sunday 7 o'clock ibasoma hlabathini eVerelem ufake ku navigator uthi inyanga yodumo mzo izokuthatha iyokubeka straight kwami ungakhohlwa ukufika namanzi wakho anesibusiso yophuzisa abantwana bakho singavumi lesifo sibulala abantwana uKhehlelezi khona free of charge esontweni nje umnikelo wakho. Thank you so much ngiyanithanda ngothando lwalabo. Dumane yathumezizweni ngisho ngambiza embizweni yosonke akubanda amancane ensizweni umlaphi wendabuko Dr. Khehlelezi Dr. Khehlelezi wayibona phezulu kodini lapha abantu njalo